Siyakhuleka magumbamane omhlaba, siyakhuleka enhla nasezansi, siyakhuleka bogogo, siyakhuleka izizwe zonke, sibingelele izizwe zonke ezilalele le video noma ababukela le video. Umkhulu nogada lo okhulumayo, unogada ogada efundiswa insengezi ephula amaphiko esansi komzuku mahlantuna. Namhlanje sizokhuluma ngendaba ejule kakhulu bafowethu, sizokhuluma indaba yokudla kwedlozi. Idlozi yini ekubaluleke ukuba liphe yona, noma yini ongasicelela ngayo edlozini, ngoba idlozi bakwethu kuye kufanele ukuthi uveze okuthile uma ngabe ufisa ukuxhumana nalo, ngoba ezweni likamoya kunendlela abaphila ngayo, kunemigomo ekhona. So sizobala nje izinto ezimbalwa, sizuchaza kabanzi ukuthi kumele wenze ini nani nani nani, kodwa sizobala nje izinto ongazisebenzisa noma izinto ongaziphahla uma ngabe uzoxhumana nedlozi lakho noma uzoxhumana nabantu abakuphethe, ikakhulukazi ngoba imizi ayifani noma imsamo ayifani namaziko akhona. Kodwa sizobalula nje okujwayelekile. Ukuhamba lesiZulu luhle kakhulu uma ngabe upha abantu abadala ukudla. Kungaba ukuhamba lamahewu, amahewu amhlophe, ngoba abantu bazi ukuthi kuze kufuneke isiZulu ngaphambi kokuba bakwazi ukwenza leyo nto, akufuneki imali eningi, no. Nangamahewu nje ewodwa uyakwazi ukukhuluma nedlozi lakho, uxhumane nalo, ulivezele lokho okhala ngakho nalo bese likwazi ukukulekelela, ngoba usuke uveza amandla onawo, lokho okusuka emandleni. Uyakwazi ngisho ukuthenga izinto ezinjengobhatata, amadumbe, izinkobe, ukubeke emsamo, ukhulume leyo nkulumo ofisa ukuyikhuluma, ngoba hhayi ngoba nakho kufuneka imali. Abantu abadala abayisebenzisi imali, abasayidingi imali, kodwa badinga uqobo lwakho, nokuzinikela kwakho, nokuzithoba kwakho, nokuzihlonipha kwakho phambi kobuso babo. Sizobala amahewu bese sibalile ubhatata, amadumbe, even ijuba. Uyakwazi ukuthenga ijuba lilodwa, ufike ukhulume mhlambe ijuba ney'bane mhlambe ezimbili ezimhlophe, nemali emhlophe mhlambe kungaba yi10, ufike ubeke lapho emsamo, ubeke nesinemfu kugwayi wamakhala, uzicelele lokho ozicelela khona. Angeke bangakuphenduli uma ngabe kuya ngokuthi unendlela yokucela noma ubenayo indlela yokubeka. Uma kuya ngokuthi uyabona mhlambe ekhaya izinkinga ziningi, ikhaya selasetshenzwa kakhulu, kuyasiza ukuthi uphumele ngaphandle entabeni, uphathe lezi zinto esizibalulayo, kukwena ukhetha kuphi, ufike uzicelele kulelo thongo elikuphethe. Ungafike ubize abantu ngezibongo noma ngamagama, kodwa uzikhalele kulelo thongo elifumbethe inhlahla yakho, liyakwazi ukukulekelela ngaleso sikhathi osuke ukhala ngaso, ikakhulukazi uma uzophakamela entabeni noma uye eduze komfula uyoziphahlela, uyosicelela. Kodwa kubalulekile ukuthi ngaphambi ubuphahle uzicelele lapho kulezo khona ozicelela kuzona, kubalulekile ukuthi uqale ugeze, uhlambuluke ngendlela ongahlambuluka ngayo, ngoba uyakubathandazi noma usebenzisa izinto ezithile zokuhlambuluka, ube msulwa bese ukwazi ukwenza lezo zinto. Uyazila bakwethu ngaphambi kokuba uvakashele izigodlo ezinkulu ezifana nezintaba, nemifula, nezinye izindawo ezisetshenziswayo. Kodwa sizochaza kabanzi ukuthi ugeza kanjani ngevidiyo yethu elandelayo. Namhlanje besiniphathele nje izinhlobo zokudla ongaziphatha uziphathele ithongo. Ithongo alidingi izinto eziningi, kodwa lidinga ukubona wena uzinikele. Siyabonga, umkhulu nogada lo.